Hi PJ, njani? Akufani. Ngizoba right mase ngikhuluma nani, nangikho right. Hey Mbulazi, kuyancengeka bandla akufani. Hi Snow. Snow uzoshaya umsebenzi wakho-ke uzowamnyutha yezo. Yeah. Sawona. Hey bo, baningi abakwatile we-Asanda ngikutsheni. Baningi kutsheni. Kunathi orefile wenxese bakithi. Angikutshenanga. Awukahle mfethu Nhlanhlo. Ufuna isikusenjani? Ufuna isikusenjani? Ngiyabonga Luma. Akufani bandla amazelakazi kuyancengeka. Akufani phela mfethu. Angilindisanga nje isikhathi eside Luyanda. I'm okay, aphile. Angeke ngiwabone wonke ama-comment enu guys, angeke ngiwabone wonke because ayashesha ukudlula. Hey my angel, I know you're gonna be good. Thank you so much. Ngizoba right nje. And nje ngifuna nje next week from tomorrow ngifuna nje ngiqale kahle iweek yami, ngingacabangi kakhulu. Khona ucela i-6 se-grandpa. Yabona-ke lo 6 se-grandpa idingwa yimina. Yo, idingwa yimina. Ngiyabonga mamthi. Mina ngifike ngifunda ngeqephu. Ngi-right shemsane. And ama-paragraph ngiwabhale, I feel like ngathi iwona ngiphathise ngekhanda. Like because I didn't know ukuthi ngizonichazela kanjani. I feel like nakho lokho bekungifakela i-stress yabo ukuthi ngizoyibeka kanjani indaba, ngizonichazela kanjani. Because yabona-ke manje it's sinking in ukuthi ngiyangazi, like ngiyaziwa because I can feel the pressure yokwaziwa ukuthi hayibo. Because noma kuthiwa ngihambaphi nizongibuza ukuthi kwenzakalani, kwenzakaleni. Uyacabanga mfethu uzogibela nomuntu uhlale naye eduze etekisini alibele phela-ke nani nibuza ngey'ndlela ey'phansi nifike ningixoxise kancane. And futhi-ke bandla niyabuza, hawu kwenzakaleni ngosibani bani? Ish. Nami-ke sekumele ngibone indlela yokuthi ngizoyithuna kanjani into yami. Thank you for the ice cream Nokwanda. Nxa sesipha sicela ukwazi ukuthi kwaphetha kanjani or wathi nina umtshela ngokuphela kwe-contract. Bengithi ngizowaposta because I recorded a call. Ngirecordile i-call ngimtshena. Ngaphinde futhi ngarecord i-call esefona sengiyibamba. I record everything. Kuwukuthi nami bese ngingasathanda ukuqhubeka ngiposta because nani bese ningikhuza ku-Facebook ukuthi ngingasaqhubeka ngiposte seku-right. Because abanye bese besho ukuthi sisa-understanda sisabona sekwanele musokuposta manje. Yabo. But i-call ngirecordile. Uma-2. Because kwi-call ngifike ngamtshela ukuthi angeke ngingayi-terminate i-contract. Yabo. Ngamtshela ukuthi since kwakumele ngenze i-CV yababa kamama. Kade ngangibacela ukuthi ngicela bangisendele i-number because ubaba mama ufuna ukushintsha i-number efonini. Bangangisendela. Siphelile manje ngicela i-number and nami ngagcina sengibuka kanjalo. Ngamtshela kwi-call ngathi ngicela ngisendele i-number yababa mama khona ngizoyimenzela i-CV. Ngaphinde ngangibathembisile futhi ukuthi ngizomregistela i-company mahhala. Yabo phela ngalozo ikhathi ngingoyazi mina situation. So ngangidabuka ngathi hayi okay fine, I'll spend my money ngiba register i-company. Yabo. So wabese yabuza another thing ngamtshela first call ngaphinde ngamtshela futhi ukuthi yena
since ngi-terminate i-contract, makuthi kuba khona ama-brands ngoDisemba, makuthi akabi nankinga, ngizomazisa makuthi naye akanankinga. Wathi hayi okay, yabo. Alright, fine-ke, wavala i-call, waphinde futhi wafona. Yabona njengoba ngichaza into ngichaza manje ngeke ngisayiphinda guys. Futhi ngeke ngiyipost. Alright, and then wafona wesibili-ke, and then ngalibamba ucingo. Asho ukuthi ucela ukubuza ukuthi why ngiterminate i-contract. Yabo, aka-understand ukuthi indaba ngiterminate. Masathi is it because inkambi? Oh, uthe is it because indaba yepost yabona number 4 lo ngipost ekugcineni. Uthe is it because number 4 yena upost? Ngathi mina cha kusibone lokho. Ngathi nje ngisathi ngiyambalela ke nami ngishayo number 1 wami. Ngathi nje number 1 indaba leyo install umbule ukuthi ungahambi. Abese yangibalela ke senyusize sengikhulumela phezulu. And angikwazi mina mfethu ukuthi nami ngibe neutral nomuntu ongikhulumela phezulu, yabo. And then wakhuluma ngibe ngithi ehlisa umoya mfethu, ehlisa umoya, yabo. Ngabona ukuthi hayi cha wehla umoya ngavele ngalivala ucingo. Yabo, ngavele ngalivala ucingo. So maliyamba fethu. But sothini phela ngoba phela we need to take risk if ufuna yabo a better future. Athi ngifuna ama-comment ayanda. Ngiyabonga mamthiya. Ngiyabonga masheng. Sesiphelile story guys, like sesiphelile story. Ngiyathanda ukufunda ke nina. Ngiyathanda ukufunda indaba. Alright, angeke ngiwabone wonke ama-comment but I'll try. There's no need for you to explain my love. Umphoxe nje umuntu ozokubuza leyo nto etheksini. Mfethu ave kunzima. Yazi mfethu, yazi lento yokuduma mfethu ibuye ibe tricky kanjani. Ngelinye ilanga mfethu uzothi mhlambe njengoba usho wena ukusho kulula ukuphoxa umuntu nobuhle. Thank you so much for the role, Rose nokwazi. Uzomphoxa umuntu uthola ukuthi lapha uyi-fan, ungathola ukuthi uyi-fan lo muntu uyakuthanda, like u-invested kwi-content yakho, so they really wanna know ukuthi what's going on. Like bakhona abanye abantu aba-invested to that point. And then mase ngiyaqhamuka-ke mina sengamphoxa, uyacabanga lowo muntu ukuthi mfethu ube ngithanda from mhlambe from 80, sengamphoxa and nalapho futhi kumphoxa kwami usozohamba phela engikhuluma kabi ethi umuntu uma sedumile avezenza umuntu ongcono, uyabo, esethi nje yabo kanti naye usuke ngayibona ukuthi wrong lento angibuza yona, yabo. Kwesinye isikhathi abantu abayiboni mebe wrong, and nani ngibonile ukuthi bengidila nabantu abade bengayiboni mebe wrong. Allegedly 6-pack. Harry, thank you so much for the roses. Angeke ngiu-avoid olumbuza, but I feel like I've grown up now, so nami angisasabi ekhaya. But do you drink alcohol, Sisini? I used to aneliswa, but I don't anymore. Sawubona we-gallery. Hi guys, sicela yonke information yonke information miniki ku-Facebook. Don't feel bad at all. Sisi ubazamile shame, but it's a pity ukuthi abazali bonela iy'ngane. Mfethu sisothini, bese ngizamile mina. Ngiyabonga ama-gift guys. Thank you dadewethu, qina nje sisi, kuthiwa kuba mnyama kakhulu mase kuzosa. Kuba njalo sithandwa. Imagine uncingelwa ukuthi ube nekusasa. Imagine uncingela nawe ukusasa. Mfethu, imagine how I feel here, man.
Ayidlulisa ndoda yonke lento iqhubeke ne-content yakho thina sokusupport-a sisi. Ngiyabonga kuku. Uyabona njengoba ngiba live, ngifuna ukuzokwenza sure ukuthi ngikhuluma kokugcina. Ngeke ngiphinde ngikhulume ngayo. Yabona njengoba ngitheke ku-Facebook, next week, new week yami ngiya-refresha. Angeke even comment ngisho ukukhomenta kulawa ama-post. Ngizofunda nje mhlawumbe nginga-reacta but ukukhomenta angeke ngisakhomenta. Ngiyabonga guys for the gift. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga Mpilo. No, she's not. Lungelo Nkosi, she's not. Hawu kodwa bayakugila unenhliziyo enhle engaka sisi. Mfethu. Ngisazohila. Awusazizwanga ngestory makhumala hambe ku-Facebook. Ngiqeda ukuposta yonke into manje. Hambe ku-Facebook. I get you, just say you're not in a good space to discuss about that, love and light. Ngiyabonga Nombuhle Sithando. Yeah, I think ngingasho njalo ke. Bafethu kodwa nami ngeke ngabhayiza. Kwangamele nami ngiyithenge nasekuqaleni. Mhlawumbe i-hands wayo be comfortable kwesibili kungicela. It's okay though. Ihambile ingane, ihambe izolo. And nami bengingekho engathi ihamba. Bengingekho cause bengafuna ukuyibona ihamba. Kubuhlungu mfethu ubona umuntu esephethe like ama-suitcase and all of that stuff. So ngaposta nini ngambe? I think Friday ntambama. Ngaposta Friday and then kwathiwa ingane izolandwa on Saturday ekuseni. Then-ke ntambama on Friday ngavele ngathi nje angeke ngikwazi ukubona ingane ihamba. Kungcono ngivele ngihambe ngiye kwama-siblings ami. Singayixoxa futhi lento ngizovele ngikhale. I'm happy usheshe wabona ama-true colors abo before ulose. Ngiluzile already Thobeka. Ama-savings I'm gone. I need to start hustling again. Thank you so much guys for the roses. Ngiyabonga kakhulu. God bless you guys. Ayuzamile. Ngiyaqala ukuba nabantu aba-1K on my life anyways. Ngiyabonga. Ngenxa yendaba hayi cha shame. Ayuzamile sisi mina ngiyakuthanda shame ngathi ngaba right. Uthi abantu uyabazisa bana danki. And abantu abasoze futhi bafana. Ngiyabonga Spesihle. And guys ngiyabonga ukuthi nje ngicela ku-Facebook ukuthi nizongihlalisa ngize ngibe right and then I didn't expect abantu abangaka ukuthi bazongibuka like ningihlalise ngibone ngixoxise. Because ngiyafuna ngempela ukuthi ngilale kahle. Yabo. And i-game ingaba mnandi but I feel like angeke emodini we-game appeal and uyangazi ngiyawathanda ama-game but today ngicela ukuyi-reject. Ngiyabona ukuthi la nixoxa nodwa abani. Bafethu ngiyazama njengoba ngisho nje ukuthi mina ngiye ngisebenze kuze kushaye u-3 ekuseni kube buhlungu amehlo. Even izibuko enginazo mina ngazithengela omafolokazi. Yabo. And ngaphathwa amehlo vele ngingenayo imali. And then nyamazi mhlambe nimbono ugogo wa-Alonda. Ugogo wa-Alonda wangithengela izibuko. Ugogo wa-Alonda ngahlangana naye la ku-TikTok. Yabo. Inkathi size senza ama-vlog 9 ukwezi. Yabo nomzukulu wakhe. So wangisiza nje. Azamaningi ama-content. Okay, abangazi guys ngishayile story time lapha ku-Facebook. Ku-Facebook igama lami ngusisi wamafolokazi.
ningahamba nje niye khona niyobuka istory where you the one paying for the groceries, everything guys, everything, like i-contract ibithe everything was gonna be me, unless mawukuthi kuba khona indlela for the groceries ka-Pick n Win, cha, no, that wasn't me up here. No, that wasn't me, bengasiyona indlela yami leyo, no. But mhlambe mengithe asiyene emall, yonke into, Uber, into yokudla, yonke into will be on me. Mabekhishwe yimina nje endlini, it will be on me. Ngingathi sothenga igrosa kwi-Pick n Win babe nemali yabo, mina nga-contribute imali yo-Uber, sahlanganisa sahamba ke. uNkulunkulu uzokupha amandla, sikhona thina for wena. We love you so much. Love you more guys. Ngiyabonga. Asikhande yethi ingane mama sizokwenza. Angicabangi ukuba nengane. Hayibo. Angikaze nje ngiphuphele ukuba nengane bakithi. How do you choose iSavannah over celebrating a milestone? Guys, bafethu. Mind you, mfethu bengim-advise, she knows. She knows. Yabo. Hi sisi, bengifisa ukuphendula ku-Facebook, sicela ukuthi sidlule kulento yezingane uqhubeke. Mina nje khulileka Thembelihle mfethu, kusengubhalile ucosicosi waphela lapha ku-Facebook, akusekho ngane. Yazi njengoba sengiqedile sengingacela ingane manje, there are people DMing me bathi nje ngicela ngisebenzise ingane zabo. And okubuhlungu ukuthi manxa sekuqhamuka abantu abanemali, ubona abantu abaphuma kwi-family e-right, yabo. But inkinga mfethu, noma thiwa u-rich unemali, like angeke uzungihluphe, angeke uzungiqole. The thing is, kuyoba khona futhi any reason eqhamukayo ezokwenza ukuthi yabo, singa-click, yabo. So ngeke ngacabanga ngempela ukuthi ngiyamdinga umuntu, mhlawumbe umzali onemali, mhlawumbe mesiphuma ngingakhiphi imali yokuphuma, yabo, mhlawumbe umzali useyikhipha, because bakhona abantu aba-rich, yabo, abathandayo ukuduma, yabo. Ngani uma ngithola abathandayo ukuduma kodwa abadumi, so abanankinga ukuthi besebenzise ingane zabo, futhi labo ngiyabasaba. But if nabo bengibhampela ngenxa ukuthi ba-rich nami, yabo, yonke leyo nto. So ingakho nje vele ngathi angivele ngikhohlwe nje, yabo. Bese kuba khona abanye abantu futhi bebezolidinga ngempela le opportunity. Khona abantu futhi abalale bengadlili ngaphandle, yabo, abangathatha ngezandla eziwu-2 le opportunity. Because mina I was 100% willing to help. Ngispend imali zami zokugcina, yabo. So nje I just pray ukuthi nje ngizokwazi ukusebenza ama-CV, ibuye imali yami yokuthi ngirenovate njengoba yazi mfethu uma une-goal kuba buhlungu. Ave buhlungu inhliziyo yami ngawe. Just finish reading and listening ku-Facebook. You are such beautiful. Ngiyabonga Nelisa. Ku-Facebook guys ngusisi wama-followers, yabo. Le account name la ku-TikTok, it's the same ku-Facebook. Ngiyabonga noxolo. Akakapheli nontando, ngiqale ngo-11 live. Ngithe ngiqeda ukuphosta ku-Facebook ngathi ngizoza la ku-TikTok. Nompumelelo, the second scenario wouldn't be fixed because uma ukuthi uyayifundisisa kahle indaba, ngishilo ngathi ngithe mina angeke ngikwazi ukuthi ngikhuze umuntu njalo, and mase ngikhuzile ila ngizodecide khona ukuthi ngiterminate. And imise ilungisiwe, then what? Ngithi kuzovela enye inkinga. Awukwazi mfethu ukuthi ungazama uku-uplifta umuntu ongafuna uku-uplifta. Awukwazi, akusoze. Akusoze mina, and angithandi mina ukuphinda into eyodwa kaningi, angithandi nje.
Angithandi umuntu ofuna ukushintsha isimo sakhe, uyambona. Uyambona, they will do anything. Mina I need i-CV, ngibonile i-poster yakho ngizokubhala. Ngicela ungibhalela yabona nje kusasa mfethu nginenqwaba yama-message even naku-WhatsApp, nakwama-email, naku-Facebook. Skis. Ubani ku-Facebook? Ngikusisi wamafolokazi. Izobuya wemebuka. Mina ngiyakhuleka mfethu. Izobuya nje imali yami. Izobuya nje. And ngiyayikholela leyo nto and ngizoyenza lento engifuna ukuyenza. Lunch on me. Ooh, that's nice. Ukuthi it's very strange ukuvuma kwi-life mfethu. We love your consistency and God sees everything. Uzoyibuyisa yonke lawo ma-savings akho awadablishe. Ngiyabonga Nosi. Sesingicela uphume ibhodwe lakho manje. Sizokweseka vele, siyawathanda ama-vlogs akho. Usenjani ugogo after yesterday's episode? Siyancenga, ngizosho njalo, siyancenga, like kuyaphileka yabo, but umuntu obuhlungu kakhulu baba. Yeah, it's very unfair for my family yabo. Sibuhlungu nje sonke mfethu, yabo nje. Ukuthi futhi siyafihla-ke like yabo. And mina ngithanda ukukhuluma ngaye esikhathini eside. And ugogo uyathanda ukukhuluma ngaye because siyothi sikhuluma isinaro lekhaya masethi eyi ukube khona ukhwezi yabo yonke leyo nto. Yabo. God has more for you. Ungakhathazeki, khululeke. Some of you are here for you. Thank you. Ngiyabonga guys. Zanele phakathi hambe Facebook sithandwa ngeke uzusale. And nibonile guys. Imukhona umuntu othanda ukusho something kumina amazwi okugqugquzela. Angaze-ke ngi-accepte ba. Athi ngibona. Kodwa ngicela request abantu abakhulile not iy'ngane bafethu. Not iy'ngane mfana nayi. Okay, athi sibo lo sesibukeke muhle ekhulile. Cha kangiblame Zanele. One minute per person. Nikaleke guys. Sawubona amazwi. Noma inenkinga ye-network. Guys, angithandi ukukhuluma ngobaba-ke, akusiyena umuntu engithanda ukukhuluma ngaye ku-social media. And mengase ngikhuluma ngaye ngizobe ngisenkingeni. So, umuntu okugcina loyo ngase ngimention iside lakhe. I'm not gonna deactivate any account. Angeke nje ngize ngideactivate ama-account ami. Ingane ena-30. Hi princess. Sawubona.
Hello. Oh. All right. Ngaze nga-late. Oh, ngibona manje i-post ku-Facebook. Ngisanda ukuba live, guys. Mhlampe ngizoqeda ukuba live. Sobona mese ngibona ukuthi sengikhathele kwi-live. So do you see any wrongdoings on your side? Yes, angikwazi ukuthi uba yes. Inkinga yami ukuthi nje nginenhliziyo enhle kakhulu, and that's my wrongdoing. That's my wrongdoing. Athi ngibonga September. Yes, I'm too trusting as well. Sawubona Nokwanda. Njani sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sisi. Ngifuna bazokugqugquzela. Selinjani ikhanda? Angizwanga? Ikhanda akufani. Selinjani? Seli-right kade lishaya la. Kakhulu. Ungalivumeli melishaya lapho-ke lize lihambisane nalo mthambo ongemuva uzoba ne-stress, bese uphathwa i-depression. Yabona ingakho ngithe ukuthi ngibe live before ngilale. Because bengikhala into engapheli-ke futhi, so ngivela ngabona ukuthi hayi akuhambi kahle la. Kodwa manje right. Yazi athina amazwi okugqugquzela. Angizwanga? Ngisicela ulalele-ke amazwi okugqugquzela. Yeah. Kwesinye isikhathi kubiza ukuthi uyibeke eceleni inhliziyo enhle, beka phambili into ezojabulisa wena. Ungafuni ukujabulisa omunye umuntu wena ungekho right. Cause yonke lezi zinto lezi ezenzeka kade ngifunda nje ngiqeda manje ukufunda ku-Facebook ngingena manje nakula ku-live wakho. Zenzeka ngoba wena uthi wenza into ekufanele ngabe ibhenefithisa wena, uphinde ucabangele nomunye umuntu ongakwazi yena ukucabangela wena. Yeah. So ingakho nje kumele injabulo yakho iye phambili. Thina i-content yakho siyayithanda, sizoqhubeka siku-support-e. Ngisho ungayikhulumela wedwa, ngisho ungazenzela ama-vlog wakho. Asinankinga nje, sofaka idatha sihambe nje siyodlala. So cause ngibuka nje le story samama ukuthi uma wakhe ngendlela ade ngayo akaboni ukuthi ubuzama ukusiza naye, ama-opportunities abezowathola. Akakucabanganga yena lokhu ukucabangile, yabona nje noma ufunda ulalela amavidiyo akho ukuthi umuntu ongakhulile egcine kuhlukumezeka wena umuntu o-right empilweni ozaziyo ukuthi ufunani. Inkinga uzombona nganiphi umuntu ukuthi ufunani ungamazi, noma hlampe ngisho umuntu omaziyo ngeke umazi ukuthi ufunani until abe la eduze kwakho. So into ehlukumeza wena ungayivumeli, ungenzeli ukuthi abantu bazothini. Ngiyathanda nje le ndlela ochaze ngayo ku-Facebook. Ayikho umuntu ofuna ukubuza lapha, umuntu shuthi oyingane encane onga-understand. Ayikho into edinga ukubuzwa lapha. Yonke into icacile. Izibeke wena nje sisi kuqala phambili. Wazi futhi ukuthi wena uwedwa. Singakuthanda uwedwa, ungacabangi ukuthi wena udinga ukuthi kube nomunye umuntu ukuze uzobe right. No. Besiyi-enjoy i-content yey'ngane nani nani nani. Kodwa nje ungacabangi ukuthi wena ungawa mase uqhubekela uwedwa. No, wena une-strength, uphiwe, uNkulunkulu ukuthembile ngale nto. Kunabantu abayizamayo i-content engabavumi. Wena usaphothwa ngisho sekunjani, uyabona ukuthi le nto ikuwena. Futhi ungangivumeli uhlale ukhala. Ezinye izinto uzibekele eNkulunkulu zizodlula nje. Ube right. Ungabusakhala-ke manje. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu ngamazwi akho. Nanesikhathi sakho nje uthi uvele ungigqugquzele. Ube right sithando, siyakuthanda thina. Yebo, ngiyabonga kakhulu. Okay mama, ulale kahle. Good Sohlala la uzophume. Ngiyabonga. Okay. Guys, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga nosisi ade qeda ukungena. Ngicela ningawafaki bandla ama-crying emojis. Ngiyacela ngingawafaki. Ongazi njengoba nibabona bebhalo F1.
Shuthi khona i-warning evelayo. Because when ufaka ama-crying emojis, uzoba kwi-risk yokuthi i-life yami ivalwe. So ngicela ningawafaki ama-crying emojis. U-Ashley angangikhalisi-ke futhi. Hi Ashley. Hi Mama, how are Njani? you? Kuyancengeka. Ngiyaphila. Hey, siyaphila phela ngoba sesaba ukungibulala. Yeah, you're gonna be fine, Mama. I read everything. Sengiphuma khona manje. Yeah. And qiniso ukuthi kwesinye isikhathi you plan izinto. I think that's the most painful part, especially on your side. It's not the fact that mhlampe abantu are switching up or ukuthi umuntu ufike ukhulume naye kahle ashintshe abe namawakhe ama-demands. Into eyisicefe ukuthi usuke usuplanile, like you know things that you planned ukuthi mase siqalile content by lesi sikhathi ngifisa ukuthi kumele ngabe sesila, you understand? So I think that's the most discouraging part, but I'm here to tell you ukuthi sisonke la ngaba sikho if ever we didn't fall in love with you from the word go. Tina, we loved you because we knew ukuthi even the people who were talking kuma voice over abantu abacontrol wena love. I'm pretty sure kube bayiqalela bona i-content ngokwabo bayicabangela sasingesibathandi if it wasn't you. So ile nto engizama ukuyisho ukuthi no matter what happens ungapheli amandla ngoba wena uyitshela ukuthi mhlampe indlela yokuthi mhlampe ukhule or indlela yokuthi thina sikuthande is through them. Thina we love you even if you were to decide ukufaka omunye umuntu namhlanje noma ufake for the fact that kuvela wena kulelo page khuluma wena, that's what we follow, that's what we want. You get that? You don't have to stress about how you have to have ingane omunye umuntu uzame futhi manje. Yes, we love ukhwezi but okusalayo ukhwezi wayithola ubani uwena. Mawukuthi wayithola umunye mhlambe sasingesimthandi ngoba thina sithanda bani you. So don't be discouraged. We love you. You're very gorgeous. Please smile often. Ungalokhani lokhunje ucephiza igembezi la azidlali la. All is not lost. We're still here. We still love you. It won't change. No matter who you feature on your post, no matter who joins, no matter what happens, Tina, we support you. So don't let this get to you. Ugcina uba discouraged manje. Usufuna ukuyeka ukakuyeka ke manje usunokuthi you don't have content anymore. You do have content. You are the content. You get my point. So cela ube right. Chin up and think. I know you're a very critical thinker. You probably even thought about what you're gonna do next after loku. So please do that. Don't allow ama setbacks. Vele into ekhona into zasemhlabeni lezi ezohamba ehambe zikwenze futhi ziqinise zikwakhe. So take these things as lessons and just trying to figure it out ukuthi uzokwenza njani next. But know that ukulokhunja keep ama account or deactivate, it's not an option. Ngamane siyotapa. Those two are not options. If you need to lay low for a while, lay low, bounce back, come back stronger. We'll be here waiting for you. Ngiyabonga u-Ashley, ngiyabonga kakhulu. All right, Mama, we'll be right. I love you, ngiyabonga. Love you down, Genon. We'll talk more even on the DMs. Nami ngifuna ukucharge. I'll check up on you tomorrow. All right, sure. Yo, ngiyaluza uthando lwenu guys. Yo, I'm so grateful. Ngiyabonga kakhulu. Athi ngihlale nginethezeke bengistiff. Umuntu ufunda kanzima. And njengoba umuntu ego through kanje shuthi umuntu uyakhula. Uyakhula. Ngicela ukuphendula amanye ama-comment before ngi-accept omunye. Bo usehambile ukhwezi, yes, abangazi usehambile. Awukho late user.
othi ngibona ngi-accepta bani. Ugogo right guys. Sisina, Hi sisina Mbali. unjani? Unjani? Ngiyaphila sisina unjani wena? Hayi kufani. Hayi ungasho ukuthi akufani, ishona ukuthi ngiyaphila. Ngiyaphila. Exactly. Akukuningi sisina mina into engifuna ukuyisho nje into okumele uyazi ukuthi we love you. We love your content. Nje kuningi osukwenzile sithandwa sami. Kuningi futhi okusamele ukwenze. Kumele uku-understand lokho kuningi okusamele ukwenze uya ekudeni kakhulu. We really love you. Sisazoqhubeka nje sikusupporte. All the best sithandwa sami. Ngiyabonga sithandwa. Sikubonile wenza imangaliso lapha ngokhwezi asafuna ukubuyela eqaleni ukuthi kanjani ney'nkinga nanobhekane nazo but yabona into uNkulunkulu mayisuke eyibekile kuwo usuke eyibekile akekho umuntu ozofika ayithathe and lo uNkulunkulu once isipho wakupha sona usuke sekuphila akekho umuntu ozofika asithathe leso sipho singesakho nje okwakho ukuthi usikhulise ngendlela eyiyona yona. Ngiyabonga Siyakuthanda kakhulu. nje. Siyakuthanda kakhulu. Ngiyanithanda nami. Ngiyanithanda nami. Ngiyabonga sithandwa sami ngamazwi akho. Kusakhona abalwayo yini manje? Hayi. Yazi. Manje ngithi asiculeni happy birthday to you cause somewhere emhlabeni khona uzala. Yawu kahle futhi lulamile. Noma sengingalala manje ngoba usuyahleka. Awu bakithi ngiyabonga zi. Abangaziyo guys, angisasebenzi ney'ngane anymore. Alisekho nje elinye ifolokazi engisazoqhubeka nalo. Hayi sengi-right ngiyabonga shame. Yeah, ngi-right. Thank you. Sibone. Thank you, Margarine. Ngiyabonga Zama. Hi Masontobe. Hello sisi unjani? Ngiyaphila unjani Sithando? Yo bengicabanga ukuthi ungangifaka she. Kade Hey, still. ngiyajabula ukuthi ngikhulume nawe bantu. Ngiyabonga. Engingakusho ukuthi nje uwedwa ufolokazi bandla. Awudingi abanye abantu. Uwedwa nje uyilo. Siyakuthanda kakhulu. Siyayithanda i-content yakho. Kuningi nje siyakuthanda uwedwa siqhubeka sikufollowe siqhubeka silike unga give up kuyona yonke into nje okwakho kubekelwe wena nje ungakhathazeki konke kuzolunga kuthiwa sidluleni nenzima ukuze siphambili futhi uNkulunkulu akakunikeza umtholo ongaphezulu kwamandla akho. Yebo khona into obhekene nayo hey mina ngasho ukuthi inzima bathi-ke kuzolunga siyakuthanda kakhulu ungakhali phela uzokhala phela kodwa Zami.
Siyafana kodwa-ke angingenile ukuzokukhalisa. Kuphela nami nje bengithi angidlulise nje lawo mazwana amancane nami ngimncane ngimngako. Kodwa nje ngizokutshela ukuthi ngiyakuthanda mina futhi siyakuthanda ngoba baningi abantu abakhona la ku-live abakuthandayo. Ngibisela konke nje okuhle kuqhubeke kube more than lokhu bekukhona. Yeah, ngiyabonga. And I receive. Ngiyabonga nami ulale kahle ube right, yes. Thando, good night, Masonto. Ngiyabonga. Ngiyabonga, guys. Thank you so much. Thank you for the roses. Thank you for double tapping. Ngibonile no paradise ukhona. Athi ngothi awu accept paradise u request. For sure uzongihlekisa, avuhlekisa phela. Sanibonani. Sebenzela nabangane nezintanda. Ngixakwe isikole bangani ayingeke. Right. Ngiyaphila njani sisini? Ngiyaphila. Ngakhali, asikho isikhathi sokukhala. Nami ngiyaburuka la. Ethu. Lapho ngiyangena manje, sanibonani ngiyabingena abadala nabancane otaka bami ninjani? Sisile mfethu, what's going on? Uyaphuthela wena ngabe ugijima ku Facebook uyofunda. To Facebook nje. Hayi tshela ku Facebook wena. Hawu. Tshela bangicheckele. Kodwa akuyonto kumekudinga ukuthi siyolwa. Phakathi sineka. Izolwa nodwa hayi bo ufuna ngizonda abantu la. Abantu bayakhuluma. Siyolwa. Guys, nanokuthi ukhona umunye ugele la oka-summarize story, yabo. Owasenza story sami efunda ku Facebook wenza ivideo. But angisithandanga storytelling because yabona ukuba uyi-good storyteller ngabe usitshele ngale ndlela mina engafisa ukuthi asikhulume ngayo but ngenxa ukuthi ama-comment babeka into eyiyona ingakho nje ngingabanga nenkinga nevideo yakhe. But yena uyenzile-ke angibanga nankinga because angicommentanga angenzanga lutho. So ningayibona. Vele sizidinga nje ukuthi udedele zakho iphendule wena ivalile. Yamkhumbula nami usamagwenya angifuna kusho lutho ngathi nje ngizodedela ezami zidile naye. Uyabona. Njalo yabona ukuthi kade ngikhala nami ngiyaburuka. Wena ukhaliswa yini wena? Hayi. Ayekho kaburuki. But ekugcineni kosuku sonke sizoba right. Yeah. And usathana akekho akukho ngakuvimba. Kuzona khona iqhubeka nje yonke izoba right. Wena nje ungayikhathazi. Nokuthi mfethu uyi-content uwedwa. Acabanga. Uwedwa. Lento iqale wedwa, uyiqala ngisho nabo nabantu. So nje ungadidiseki. Nokuthi ke abahambayo sosala siyincenga thina. Ofukhamba akatsamayo. Kodwa mase kuliwa ungibizi. Khuleka. Wena uzoba uqala isitikini I know. Mase kuliwa nje ungibizi. Ngiyaburuka guys. I'm not okay ngale ndlela ukuthi ngiyazama ukuyiqinisa manje. Yeah, ne. Ngiyabonga. Nanokuthi ube live ungene ungekho right ngiyabonga mfethu. Ngiyabonga. No, it's okay. Ngilento 12 nje isubethe mase kuyakhuleka. Uyakhuleka. Hayi nami ngizoshaya wami. Ngiyakuthanda nami mfethu. Ngikubona soon futhi. Kakali. Ngikhuleka. Khuleka ngizobamba. Lethini mina wasekhala wena. Akhuleka ngizoyibamba. Ngithi angifuna ukudla. Guys, akuvukona. Akuvukona. Ngiyayiburukela nje. Usiburuke. Usu right kanjani ngoba usukule live? Ubest bengaze ngani?
Bengazi mhlawumbe ulele Kufanele mhlawumbe fanele ulele. ngathi uyashesha ukulala ubhesi kuney'nsuku kodwa. Nami ngisho nje ngoba bengiboruka otherwise ngabe kade nje ngiyidlaleli. Mfethu. Ngiyabonga funda uphase mfethu. Angifuni. Awukahle. Ngifuna i-content le engangayo. Leshisayo. Ngifunayo nayo. Azaklowa. Ngiyabonga. Hayi iyasebenza i-glow drip. Ucathi nginaney'boya mina bengiyinja semjondolo yabona nje ngasekhaya emjondolo le eneleta bengiyileyo nja mina buka iy'boya sekuney'boya Ima isize uyakwenza iboya wena? bengingenazo iy'boya mina bengiyithatha ngisho amakhopha engidoyoyo bezingekho Hawe ma. bengiyinje qothukile ileda kodwa manje kuyaqala nje yabo ngiyaglow iyasebenza into yabo Sengathi ngiyaqhathazisa umuntu mina iy'nwele zami. unenwele ningi hayi khazi ikho sidala mhlawumbe ngakho nithatha phi glow drip laphana eBria Medical Center. Sike sayiposta. yes sesiyaphosta sokuthiwa Hayi right mfana drip yabo ngiyayithanda. uxhumani yenye khona iyasebenza ayinabungozi ngabona ngosisina ukuthi ayinabungozi ngangengilibeke ngazi ngifaka ama-drip nakuzokhipha ngizophenduka umkhombo ngasi nje akhilibeki la hawu emalokho sawuphosta esekho ngathi okay shithiwe U-800. kuyagcina uyinile la mpahla yakhona Yagcine ekhona amawini. ngabe sengiyongenela intoki manje sebewinile Angazi angisakhumbuli ukuthi kumele ngenze kangaki yazi. Kuthiwa after a month or what ngihlala i-month angisakhumbuli. Angisakhumbuli. Mina kumele ngibuyele amazinyo. Yabo ukudla kuyangibulala mbhemi. Ngiyakuthanda ukudla kodwa amazinyo ami. Kumele ubuyele uyolungisa amazinyo. Nami ngiyathanda yazi. Uzowenzani? Mahle nje. Ngifuna ukulungisa la ngezansi. Insimbi lezi. Cabanga ukwenze njalo mfethu. Ngiwathanda amazinyo ami ngezansi. Hayi kodwa uthi wena phela wathanda. Angizange? Ngoba uthi phela wena wathanda. Manje Ngizobonakala ngiyacabanga mfethu mase ngiwafakile abantu sebethi ngishawe pressure. Wonke umuntu usefaka ama-break. pressure yani phela singaqhaphasi nama-medical aid siwathole nge-content. Ngeke lapho-ke. Ha! Emshishike lapho never. Hawu. Angishongo ukuthi ngizohleka mase kufika uparadise. Angeke phela sezinjani-ke ngisho ngafaka ubuxhaxha namagolide ngaphezulu yini yama-content ethu and nina bantu enisithathela sibeka ngilisokhulu ukubonga Hayi siyabonga shembandla. Ngaba so afford ama-braces. ngabe nje nkosi yami mayizinyo biza kangaka ngabe sebengiphula emshiyeni mhlawumbe ngabe senginey'sinje emshiyeni ukuba kaze ngilokhu ngabe senginey'sinje kuningi kakhulu guys mina nje ngingakubala wema kuningi kabi Hayi bona wena paradise kukhona ocommentile la usethi sithola i-medical aid nge-content bayayikholwa. Hayibo cha guys hayibo sayidlalela. ayona i-medical aid itataphi hayibo Ayikhokheli lento le. ngiyadlala Jesse bezongikhola Hayibo bese bezakhona. Ayikhokheli lento hayibo. Ngingashizila kanje ngebhizinisi ngento ekhokhelwayo. Ukuthi nje deserve ama-brand. yeah Deserve ama-brand. napha abantu khona nje nangithusa Hayibo. bese i-medical aid enye into bakwenzi ingahlula uma emva kwalokho izobona abantu Hayibo uzothola mahhala ko-TikTok. ngithele ngibe ngiyilenqe nje mahala ngigezephi no kumnandi kodwa kwezinye izinto konje abanye online ey'tolo la sebekuthiwe nje paradise sesipanje angisawubambi la yini
Mina mfethu ngimnandi ngama-weave mfana. Ngimnandi. Angifani mina lezi inkinga ileyo. I was complaining izolo about yona indaba. Ha! Ngithola u-87% ngani congratulate. Kade ngiqeda kusubmitha. Hayi, sasibambele. 87. Sakubongela. Awu. Mntangamu. Congratulations. 87%. Yeah. Hayi ntombazane sebenzile. Number Hayi one. ChatGPT ngaze ngijabule kakhulu ngijabule phela nje kodwa nje chat. Awu sakujabulela. Hawu 87 njengoba ufundela ini? Ngizoba uthisha mina mfethu. Base sigoqa nje ngiyoshaya ingane lapha. Kodwa zizokuthanda. Ya, nami ngithanda wona ukuthiwa FET. Uthanda ufundisa primary noma high school? High school ngangibhonya. Njengoba ngingaka nje. Oh yeah, primary. Ngithanda primary. Right, primary ngoba unayo energy yabo. Wena unayo energy yabo. Yabo nje siqhuma sonke, sidla inzopho sonke. Yabo nje unlike high school I feel like bangangidelela. Yeah, high school bavele bayibona ngathi uyintanga yabo. Nokuthi ngi-childish mina vele so nje angishoni ngada vele kontanga bami. Yeah, right. Right lezi ezincane. Futhi 2 3 1 2 3 4 kuyanyuka sebesile la. Ngeke buyiphunyuke phela leyo gang. Ngifuna noma grade 4 osekwazi ukusho ukuthi miss ngicela ukuye-toilet. Laba nje. Sakubongela sithando sami susebenzile 87%. Hayibo mfethu nanomngani nje. Bengalindele yazi. Hayibo mfethu sakubongela. Susuzolala kahle ungasakhala ke manje. Awusakhali ke. Uyazi inzopho. Uyazi inzopho sisi? Yini inzopho manje? Owe ma wafunda apha umntama wayiphuthisela uma kubuwa kulezi izikole. Inzopho yini? Imbuzi. Ibeqa. Yini le imbeqe manje? Ukudla kwesikole. Oh. Phela ukudla Ngangabuzwa ngesikhathi se-break. Kwathi ngisho sengiyofunda ogwini. Ogwini kwaqala kwadliwa iy'ngane engekho right yabo. Ngaze ngacomplaina mina ukuthi hayibo nathi siyayithanda abantu ibeqa. Ngiyacela ukuthi kuvumeleke wonke umuntu uthi ayodlela nje kamnandi ibeqa kwamanje ecola ngangidla-ke. Mina ngifunde ecola kazethu. Angiyibhubhisa. Angisazi-ke leso sikole ebubani eboca. Yabo ebridging kazethu. Le ngasemateksini. Awuyazi ikhaliphi isikole kuthiwa ikhaliphi. Kuse itolo esiseduze angazi ngaphunyuka kanjani nami ngabe ngafunda ekhaliphi. Sathi sifunda ugrade 4 base balokhane be-8 ama-grade kwaba khona ugrade 5 6 7 and 8 avula kanje lawo ama-grade lawo. So Waphunyukayo kodwa and induku yabe ayibo nami ngaphuma mfethu isikole sabantu ayibo into engishawa yona. Ngahamba ngaye eMandiyeni kalokhuza ka-grade 3 bese ngitshela ummisi lo weNdiya bese ngithi miss ngicela ukuyocha. Kusiyamboza thini. Angangisamusha phela. Ngiyafisa kodwa nami kube ngaya esikoleni noma Mandiya nje. Siyasafarisha la. Hayibo George is ngqi. George is ngqi. Ngiyasho induku. Vele kushwabana ulimo. Ima Nathi lecture phambi kwakho. Ima bathi khuluma isingisi. Phela ke ukhuluma isiZulu abanye amanda mina nje nabalungu abawu2 ongitshela ngiba nenkingani mengiyokhuluma nabo. Shabana nje ikwazi eklasini ngiye ngibona bona bayitshela ukuthi ngicela ukudlala ezifihlambi ngiyadlala kanti hayibo ngisafarisha kwangempela basuke bengaboni ukuthi ziyangikhalela. Manje bathi sokunje hayi vele unama-jokes kuze kuthiwa ngitranslate-eleni eklasini. Bangitranslate-ele ukuthi kahle kahle ngithini. Bese ngifika la endlini ngishaye lento ukuthi ngimtala. Indaba ungapractice endlini oba ukhuluma isingisi-ke endlini. Ngcono inkinga vula umlomo. Thola umngane okhuluma isingisi Angiyifuni ngabe lezi ngane ekhuluma isingisi. Angiyifuni. Haraba. Nginje
Thelelele kude namsis. Paradise manje uyokwenza njani ungase uthole umngane owumZulu othanda ukukhuluma isiNgisi? Hayi ngeke akaboni ukukhuluma nobani. Ngoba kona ngiyakuzwa ukuthi uthini. Inkinga phela ukuphendula ke. Uqala lapho. Mase ikuphendula. Wozazam Okay. So why you not speaking with English people? You can try maybe. Because I don't like to speak English. I'm better with Zulu. Yes. Or you need to get used to it. I'm used. I get you can hear me talking English But the thing is, you need to fluently. You need to be fluent with your tongue. I am fluent. Yeah, what if I'm alone? I can speak English fluently. Ima operator naba bathi practice nogogo nomkhulu. Bakhuluma isiZulu labalaziyo udaba. Anokho ngiqala. IsiZulu noma isiXhosa. Oh yes, better. Yeah, bona bazi isiXhosa kakhulu because bakhulele kuma khona uthi read novels into enephepha phakathi. Yes, ama-novels angasiza mina ngisiza ama-novels kwisiNgisi. Uyapronounce yini inkinga ileyo phela? Mina nje kumele ngiqale ka-A. Ingakho ngisho ukuthi ukube nganoma ka-grade 4 wasemandiyeni mhlawumbe kangiyophanteka. Yazi nomani mina ngile nhlobo le ethi imibuka opopayi bese ngiya-repeat into abayishoyo. Ngangizobadlala Popopayi Mjondolo emdlalo. Noma kuthiwa i-series phela. Idea sibe khona manje nje sengisekabi. Ulimi seliqinile kayisekho into engayenza. Mina ngacishe ngayibamba i-UK accent ngisasebenza e-CCI e-call center. Babekhuluma isi-UK yangithi ama-custom. Usesigcine sesijwayele nami ngacishe ngayibamba i-UK accent. Ave ngiyithanda. Ngengibhoreke nje ngibona ukuthi kudlala ngami nje la. Manje uyokwenza njani-ke mase sihamba ama-brand, sihamba ama-event ngenxa ama-brand usuhlangana nabelungu lapha? Ngiyokrema phela uthi nje uthini. Hello mlungu, how are you? Today we are coming for the sponsor and please give me money. Finish. Bo. Ngikabuye ngithinde phela. Yini sobe sesijula. Umlungu akadinga ukuthi ume la isikhathi eside. Say hello, how are you? Thank you, bye. Sengiqedile ukukhuluma. Uze nje into engathanda ukukhuluma. Ngoba once waqala wathi as you know like sengiqalile. Usuzolekhala ubala-ke manje hayi ngeke. Sheshe ufinishe nje indaba yenu ngalokukhuluma. Usenkingeni. Yabo wena usenkingeni. Ngobani? Hayi uzosidinga isiNgisi wena usazorola. Wena usazofunda ukurola wena. Hey, wakusangalunga yini ngoba ikona kunzima kutshela kunzima. Uthisha ngitshothi 2 othisha bakhuluma isiNgisi. Ngaze ngenza isiZulu evarsity ngoba ngibona ukuthi ka-English ngiyohlekwa nje class talk. Manje ama-presentation aniwenzini Paradise lapha ukuthi phela nami abangazi mina ngagcina ama-matric so ngiqhubeka ngesikole ngisithandi so ngi-right business side but I'm not demotivating anyone to not start education. No, we don't do presentations because I do isiZulu and my other modules are music. So in music, it's very simple. We have 4 modules. We have performance skills, of which we are learning to play the piano, and the second module is that we are learning our songs. Yabo? So sometimes the song is in German language, sometimes the song is in English, sometimes it's in isiZulu. But you need to have 4 songs throughout the semester. Uyazi ukuthi ngiphusha kanjani? Kodwa uthatha kude ngabe kade uqedile but uhamba nayo. Hayibo phela. Hayibo ufuna ngirole. Ngize ngikwazi. Uza nayo kodwa yabona nje uqala kanjalo uzogcina usurola. Nesitimela phela siqala kancane yabona nje nawe kanjalo uzogcina usuhamba. Usuyibamba kancane.
Azogcina kuhlangene. Hayi wena njani ngikukhola ukuthi awurola? Hayi bo, angiroli, ngixoxele. Ingakho nje futhi ngikutshelisa ungazi ukuthi kodwa le ngane ithathwephi. Ngifuna nje wazi mesihlanga nakuthiwa prayer. Oh, prayer sesikhathi prayer oh. Awuke siphuma, singaphumi. Uzayishaya la ephela ngayishaya la ephela nginenkinga. Yeah. Ngikubeke phela wena uyathandaza mina ngisafunda ukuthandaza mina. Le mshado yami izovele iphuzu ukukhanya indlela ebhayiza ngakhona. Kanti bekuzovele kube. Okay, let us pray guys. Okay. Abekabeni kaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu othangcwele nasekuseni kekho baba uNkulunkulu njengabo. Baba wethu namandla, we come before you nasekuseni siyalethela phakathi lakho wonke baba ohlulayo kwethu nayo lonke uqobo lethu siza kuwo. uNkulunkulu othangcwele namanje kuseni sithatha simbonayo. uNkulunkulu bese ngamdumisa nebese ngamnikeza udumo ngaphandle kwakho. uNkulunkulu othangcwele baba wethu omuhle siza kuwe Nkosi kusaziqala usuku. Baba wethu namandla wonke usifihle baba wethu ngcwele lapho sihlala khona lapho sihamba khona. Yonke indawo ebesithintayo nesihamba kuyo sifafaza igazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Abantwana bakho besizovuka bey'koleni nasemsebenzini. Baba wethu namandla wonke ubafihle nasey'ngozini. Baba wethu namandla ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha thatha udumo uNkulunkulu othile namandla. In Jesus' name, amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Mnikelo-ke engathi ungasho kwi-account kaSisi. We needed that. I needed that. We needed that. Ngamkhulu manje la. Angithi bengenzela ukuthi uthandaza nje. Hayi. Indawo funa nginciphisa. Semi host manje. Imali ukunciphisa. Ngisaba mehle yamehlami yabo. Aphileke bengenzela ukuthi uthandaze. Siyabonga. Ngimele uthandaze nge-English opera kanye ushaya ku-Father Shem. Ngilekusani nje lapho. Wafunda wafunda nje. Usuke usuqedile umuso afada. Ngifuna nje futhi nazi ngingakodumi nginje ukuthi mengibuza sami ningalokho nilindele isingisi mageba one way. Uzojwayela. Kuyilanga ishani isingisi mengicula. Angani noma ngathi ngingakhipha ukucula yini kuphela. Ngoba ninamathalente okucula. Bathi okukhulunywayo kuyangihlula. Kodwa nje mekuculwa akawe ma. uBeyonce nje umazijoba ngisasi. Phela vele phela angazi ngizothini but ukucula phela akufani njengolwimi okumele ukhulume isingisi. Yazi mina isingisi impethu nami sesihamba sengibalekele. Hey, Base kuhle ngoba kwenziwa kwenu wonke umuntu mawusho njalo uyangikhulula. Yabo mina isingisi ngisikhuluma nabangani bami abathanda ukukhuluma isingisi futhi nakhona mengihleli nabo zivele sibuye sithi gqwabi. But uma ukuthi ukhuluma nami isiZulu awusoshaya isiZulu one way. Umnikelo ufaka sisi nangu nje sisi nangu. Abayawufaka nje. Ngikhuluma isiZulu. Bayawufaka zama-gift. Thank you so much guys. Sesiya manje. Ungahlali kanti usufa ukuhamba phela mina hayi akungeve kuyafiwa. Phela kuya ngawo usafuna ukuhlala yini? Anginankinga mina. Ikonthi nje akutshela ukuthi awe ma. Yolamula ngazi ini indlela engikhuluma ngayo. Yebo mina ave ngikhuluma mfethu mina ngiyathanda ukuxoxa. Njengoba uke buthulu lokile. Ngiyaxoxa mina mfethu ngakhathala. Ngisogcina sesithuli soba u2 sesibona ukuthi yabonayo manje sesikhathi ukuthi siphume ngempela. Into engokushaya ukuthi ngiyavuka kusasa. Nami kumele ngiqale i-content kusasa. Kumele ngiqale i-content entsha. Base uzobona ukuthi kuhamba kanjani. Yabona nje ngiyimisele ngakwi-content angifuni nje ukugive up so ngizobona ukuthi iyaqhubha yini. Mengase nje ngivuke kahle nami ngiqale kusasa. Nayi job span and kuzokwenzeka. Yeah. Lapho ngiyabona ukuthi uLevard uqalile kade nje ngihambele emoyeni. Eqathi kwenzakalani? Insina ngiyona noma kwenzakalani? Sengiyangena ngisho ukuthi wathi ngeke ngicuphe kancane ngithi ukuhosha ukuthi shapha. Ngiyabona khona okuliwayo la ngithi ngiyangena.
Bamenzani? Ngangena. Bayangikhalisa, bakukhaliselani manje? Hayibo. Ngisho sinosisi sithi kusodlula wara. Kwenzakalani la? Ngisazama uku-on laptop khulile kanje ushaya umngoma ucodwa. On Bethu, ngisuze kamnandi fana ngiyabonga. Indaba sebeyinqa ku-Facebook, inkinga abanye abantu abanawo. Ngize ngasho kodwa ngathi celani uFacebook, uma kuwukuthi khona umuntu okini, ngicela akubukise uFacebook. Hayi, mina ngiphuma nje la ngizwe yakhona. Yeah, uqaleka like khona engithi uyabona leya vlog le ngiphoste kwi-account yami yama-followers, ngize ngenze voice off. Uhambe uye khona-ke khona i-short brief lapho ekuqaleni after leyo vlog izoqala lapho ngoba usuyibukile leyo vlog. Eyi manje, pardon wakhe amaketshisi. UFacebook ngusisi wama-followers, guys. Ngusisi wama-followers. Ngathi ngiyakhumbula kodwa ngizodanguza ngiyakho uyangihlela uFacebook wangihlela ebusheni bami manje sewuzima ukuthi ngawubamba manje. Awu mina mfethu ngawufunda nanokuthi mina ngiyathanda ukuyichofela izinto noma kuthiwa ngiyazi into kodwa ngizoyifunda. Thank you for the gift, guys. Ngiyabonga kakhulu. Ngawufunda nje, yabo. Yabona-ke manje sengikwazi ngisho uku-engage ku-Facebook and ayahlekisa amavidiyo akhona. Ngeke. Vele ngibone kahle ukuthi eish lana-ke zishaphile lana. Ngiyaqala ukubona lesi Rose, Ice. Thank you. Mhlawumbe neyizumbulu abazi. Cha ngiyaqala ukuyibona. Ngiyabonga guys for the gift. Oh nangasho ukuthi sisi ufuna liphi iculo lesonto dadewethu? Wazi noma iliphi? Sozama ngokutshela uma ikhona instrumental yakhona because kubuye kuhluphe wona la. Wish ukuthi ngicabange yangazi indaba ifike engqondweni nengoma le lithi wanqaba umusa ngibona ngiphila njena uthi I think ikhona instrumental lokho kudlala kodwa without ukuthi sinazi ungu-F. okay kodwa ngiyamthanda uXoli Mncwane. Any song yes I love it. Ngiyazama. Ngathi uyibhimbi nje. Mfuthu udlala ngami no angivela ngiculi nje kahle angiculi nje kahle ngibhimbi nje vele mina Letekizayo ukuthi hayibo. ngiculela i-alt esontweni. Awunzima-ke i-answer iculo la mthuthu. Kwathini kwamini yangikeqa. Uthi wamosha i-answer. Uthini? Iyashupha phela ne-laptop. Awukuzami. Uthe u-right afuna ukuba mkhulu kwi-screen bathi nabo bacela ukuthi ube mkhulu. No, nothing. Okay, athi ngikwenze. Ungabe wayazelapha leyo nto ukunweba abantu. Hayibo mfethu kancane phela mina kade ngaqala ukwenza ama-live mina mfethu. Ngangenza kakhulu ngingokodumo. Olele bakithi. Iyancengwa. Akhuleka. Yazi into zikhuphuka. Awu. Into zongibhekha yona. Hayi angiboni ukuthi uzoculeka kahle ngoba ade ngikhali yabo. Siyafana nje. Bathi voice imnandi kabi momo. Isho silezi. Noma sezizini. So cute. Yabona. Hayi ningangiscreen record njalo. Hayi nami ngangiscreen record bafethu hayibo. Le laptop just. Akhuleka, we've got time. Sasethanda ukukhala asidinga ukudla nje. Ngathi singayibulala lapha ngabona zana gele. Khona ubuza ukuthi ama-sound instrument wathatha wawenza ku-YouTube wasifaka YouTube. Awukho la ngathi khona ikhamera la. Ungenza njani? Nakho.
Ngibhala kanje ku-YouTube. Oh, instruments. Okay. Yeah. Phela Ngiyabona. ubhale kule laptop so ingakho ngibhala ulo. Awuyibeke kanjalo khona ngizofunda ama-lyrics ngicule. Hayi yabhedale lona. Ayikhanda kahle. Yabo umzimba engibhekene nabo. Ya, ngiyabona. Awuyibhekisa kodwa ngala ngifunda ama-lyrics. Cabanga sebengihleka ukuthi ngidla amazambane. Iyahlupha. Hawe. Buka nje Awingawi ngoba ngoba sekukhona mina manje. network noma yini. Hawu. Iyayibophekela nje isicelo sayo. Ngathi lo malume le laptop eCash Crusaders emva ukuba enye iphahla phansi. Uma ithengile yaba slow nje izisuka. Emva lokho wayiphindisa. Emva lokho yaphinda yabuya isafana. Nganqena umtshela ukuthi hayibo le mpahla yakho. Ngashiya kanjalo. Manje ufunda ngayo? Hayi ngisebenzisa ifoni. Awuyiyeke kanjalo mhlawumbe izodlala. Isasisiza. Yezwakala lapha. Yeah. Ukuphila. Shitsha ikhamera. Just manxeba akho aliyezaku balabe libanzi ngqongqoshe wezulu awusisiyi nazo ukuphila manxeba akho aliyezaku ulicalabe libanzi ngqongqoshe wezulu ukuphila ukuphila manxeba akho aliyezaku alabe libanzi yasibambezela lo ngqongqoshe wezulu ukuphila nje Uyivale kahle ngicishe ngakhala. hayi ungakhali khona labayithandayo la TikTok uyazi uAnelise Aneliswe Ngathi ngathi ngingizwe. ima ku awushayeko kwamanje la ngisawuzama Izikhonzi zevangeli abaphathi bemfihlakalo nabantu bona abasazi. Ngiyazaleni suku laphezulu yasikade ngiyiburuka yokuba ngiyakwazi ukwenza intonton recording la ikhombisa status sami ungabona ukuthi ngiburuka kanjani. Inkinga mina ngiyibuka iy'tasa zawo for sure ukubona ukuthi angiwabuka ama-status akho angiyibuki angiwubuka uWhatsApp mfethu ungaze niy'tshele ukuthi angenzi abanye abantu baze bay'tshela ukuthi angiseyivile Ngaze ngathi abasale kulo WhatsApp wabo ungakhokhi ku-useless ukupostela abantu kaThaphu. Nxese ma ngizowabuka-ke mina ama-status akho ngizowabuka I'll make sure Mina nje ngeke bandla. ngizowabuka inkinga mfethu abantu ku-WhatsApp bavele baphoste izinto engiyibuka ko-TikTok nje yabo so yingakho I don't even bother ngizobuka ngizobheka Ngizobagcwala le culo mase ngiyavuka mina kusasa. alright ayikhithi ngasithanda Okay. Wait. Okay. Kamandela
aphunyuzwe odiniweyo aneliswe osweleyo awe ama Kamandela aphunyuzwe odiniweyo aneliswe osweleyo aneliswe osweleyo amakhamadela amaketanga ngithi aneliswe osweleyo awe ama Kamandela yebaphunyuzwe aphunyuzwe odiniweyo aneliswe osweleyo awe ama Kamandela aphunyuzwe siphunyuzwe sonke sidini weyo aneliswe aneliswe osweleyo aneliswe no God thank you very much no I have to go. You make my night. What's next? Was I cock? Yeah, cock, never. Yeah, cock. Aneliswe osweleyo akazuphela inkingiloku ukuthi akazuphela bayitshela ukuthi kuzophela and akazuphela kunalokhu uzokwaneliswa ngalokho oswele ngakho ilokho nje kuphela ya sengicela ukubaleka yeah get don't give us the same I love you too
Yo, kwaze kwa-emotionally ke. Kwaze kwa-emotional. Khona uSihle lana guys. Hi Sihle. Unjani mama? Ngaphila njani? Ngiyaphila. Hawu uhambelani manje ney'nsimbi lona ngithi ngisazocula. And ubeshilo vele ukuthi ngeke ahlale isikhathi eside bakithi. Hawu. Bethu Ngiyaphila. akufani Ngiyaphila sekumuncu nami laba phansi ngiyakhala sengikhalela no-baby daddy kubuya lonke usisi. awe ma akekho for sure umuntu ade engakhali lana ave ecula kahle phela uParadise. Uyacula mfana nazi uyacula kuyasho ukuthi akakabi nasono. Ayimfethu ayibo, she's so pure. Hawu uyacula. She's so pure. Ngiyabona futhi lento kuyena. Nxese ukuthi ngiphutheliwe yeza and bengibona ukuthi bayacela manje uParadise benganakile ukuthi ucela ukungena kwi-live ucula. Oh hayi akunankinga akunankinga. Bengazi ukuthi uyakwazi ukucula mina. Angaze nje ngakubona ucula even ngoma video akho. Kodwa sisifethile isicefe. Ayi nje bengazi. Hawu kanti yini manje? Ngiyababona bangithanda kuma-comment bathi hayi kahle Sihle sisi. Awushayeli note. Manini kuyayazi lento ethi ngicabanga ukuyeka ulokhuzana ngicabanga ukuyeka isikole bese umuntu uyacula. Ana ngicula ingoma ethini? Noma iyiphi phela wena uzazi ukuthi ushaya yiphi ngevoice yakho. Okay mana-ke ufuna ukucabanga ukuthi iphi engiyishaya. Mama. Phela yabo nami ngifuna ucula ingoma ezonifaka igiyeni. Fanele ngisho hawu buka khona othi angicula i-national anthem. Kanti ama-comment indaba isicefe manje. Hawu cha ngizocula mani niqaqani ngitshela ingoma ukuthi ngicule yiphi. Ngifuna ingoma phela usisi aqhubeke akhale engami yabo ngifuna leyo. I mean ulo uxola ingcwangu oyohlezi ngikhalisa mina. Ukuthi angazi noma uyazazi ingoma zakhe. Ilezi kade ziculwa ulo mntwana. Nangu besho la. Bathini ikhona eninayo guys? Yabo nje yabona abantu ngaze ngangakuthemba. Uzobuya usiculele-ke Hayi angivele ngibayeke. Okay, kakajabula ukukuza nevoice yakho. Hayi ngiright mama iyona le ngiyisa ngayo abantu emculweni. Ngizwe next time ngokuzwa. Alright sithando sami ngiyabonga nilale kahle ne. Alright, good night. Alright mama. Hawe ma. Abafuna siculela. Nangu Snow. Snow. Hello. Francis. Ngiright ngixakekile nami la. Yini uxawe yini? Impethu into zomhlaba. Isikolo. Ade ngithi nami ngifuna uniculela kodwa. Nxese usehambile kuParadise nama instruments. Indaba ongazivuleni ngoba uphethe laptop lapho ucule nawe. Hayi bo ngiyakwazi ukucula kwangizodwa ngicula. Ubuthe ucela ukucula nje. Ngalesa sikhathi. Makuculela kancane ke ungahleki. Alright. Uthe uthanda ubani uxoli? Uxola imncwangu. Okay, ngizocula nje, yabo. Ungubuphila. Yazwakala? Manxeba akho aliyezago.
Xalabele phansi, Ngqongqoshe wezulu. Eyi yaphela lapho. Unjalo ulixalabele. Awuzamile akufani mfethu. Hayi akufani ngempela ngizamile ngingedwa. Akufani base bacela ukukhala lana. Wathi bona bacela ukukhala. Bakhalelani? Bafuna ukucula abakhali. Hayi angikwazi. Angifakele wena instrument kucule wena. Ya. Sikubhekela. Khona ngizohamba. Hey bomfethu ngiyabhala ekuseni ngo-10. Kumele ufunde Hey mina ngazalwa ngivele ngihlakaniphile khona la. Ngi-live. Ngiyakwazi wena. Phela noma yiphi ingoma lapha eyaxoleni ngcono. Let's umuhle. Ngiyadlala umbhedesho siyakudumisa Thixo. Oh, hayi ke. Ngiyayithanda yena le. I know ama lyrics kodwa yena. Ngizocula. Yaze lapho. Ivale lapho. Hayi engathi ayibakhalisi le but yona iyasho. Yona iyasho. I think badinga uxoli mncango. Badinga uxoli. Imakanti abantu befuna ukukhala. Ngoba sebusuku abantu baneyinkinga bacabanga kakhulu ebusuku. Khaleli izathu engafani. Nabangasonti I feel like bathola ithuba lokuthi bakhala ukuthi
baney'nkinga banani abayi emasontweni phela abanye. Worship song can do better. Imali. Awubali iy'ngoma, awusho amagama ey'ngoma lapho uzama ukuxola ingcwangu. Manaka. Injani le? Mina ayingikhalisi le. Ayingikhalisi le ngoma. Abazazi omunye uthi ufuna u-Ayanda Ntanzi. Bathe yokuqala. Liyabasebenzela. Liyabasebenzela. Angiyazi-ke leyo. Liyabasebenzela. Abakholwayo. Yeah. It is impossible to please God without faith. Nxese nguphazamisa. Khona ngivele ngakucabanga nje awukudlala umuhle baba, umuhle baba. Ngiyacela bani. Okay. Umuhle baba. Ya, uxoli. Kuthiwa ngibaka umsindo la. Baqole lokugcina leli and then we're done.
sivale wesino ishoda ngo-Paradise fethu lento ngicela siyivale. Sesivale. Ayo, ngiphazamisa nabanye la balele. Siyivale. Ikhanda Uyahamba? bekade ngicabanga lokho nami. Oh. Manje awumfuni uma-followers ona-23. Into ozongikhulumisa hayi ngeke right. Uyangazi nje ukuthi mina angiyithandi iy'nkulumo. Angeke mfethu mina nje sengihetheke kakhulu. Yeah. Abantu bayahethana mfethu ekugcineni. Ngempela ngisho ngathi umuntu unenhliziyo enhle kanjani. Umuntu ubuye kuvuka ubulwane bakhe ngaphakathi. Hayi mina ngi-right. Futhi ngifundile nje isifundo sami and ukukhula. I feel like it's my journey. And mina ngisheshile mina ukukhuliswa mfethu. Ile nto ade ngikutshela yona kwi-voice note ukuthi ezinye izinto mezenzeka ubuke ngazuthi uNkulunkulu is giving you i-testimony ukuthi mhla ubheke emuva usho ukuthi ngila ngoba yabo kudlula u1 no2 no3. Sometimes izinto mezenzeka awukuboni lokho because kusuke kubuhlungu inhliziyo isuke ibuhlungu but mase kudlulile usulawo usu-right khona ubona ukuthi oh mina nginama-testimony ethu mina ngiyembe singashizile mina last year like ngishizilile yazi mfethu into engimotivateayo ukuthi ngiqhubeke kanje ngiyimele ngifuna ukuthi yabo ukuthi yazi asikesi uma ungayanga evarsity njengami mina ngiqhubekanga ngafunda ngigcine high school. After high school I did some short courses because I knew ukuthi mina evarsity ayikho into engithanda ukuyifunda so mengase ngiye khona ngizobe ngiyimoshela isikhathi sami. Into engithanda ibhizinisi I need to pursue ibhizinisi right. So uma ngizovele nje ngingasebenzi kanzima ekubeni ngizazi kahle ukuthi vele i-education kumina eyami impilo is not the key okwamanje mhlambe maybe in the future mhlambe ngiyothanda ukufunda but manje cha. And ngiyabona ukuthi ibhizinisi is the only thing that will work out for me. But that doesn't mean I will demotivate umuntu ofuna ukufunda. Education is the key but not for everyone. Yeah, not for everyone. Yabo. So nje mina i-content mina ngiyibonile as my way. Ngiyabona ukuthi nami ngiya-improve kwi-content because umuntu engimbuke kakhulu kwi-content uGrace Mondlana noLerato Nxumalo. Yabo. So bengibabuka ngampela. Nangomunye uthini 5 years ngiqede esikoleni ngihleli kwamina ibhizinisi ngiyayithanda but akuhlangani lutho. Kwesinye isikhathi mfethu komele uthandaze. Uyabona mfethu nomkhuleko. Ngibona umkhuleko uzokubeka. Ukhuleke mfethu. Yabona nje mfethu mina ngiyazama ngayo yonke indlela ukuthi ngingamnyatheli omunye umuntu ubhozo mfethu. Ngiyafuna ukuzama yonke indlela ukuthi ngihloniphe. Yabona uma ngithandaza ngisho ngixolisa ukuthi ngiyaxolisa engikwenzile ngikubonile nengakubonanga engikwazi nengakwazi. So noNkulunkulu libalulekile kuwukuthi phela not everyone is seeing him. Yeah, and akona wonke umuntu okholelwa kukona. Yeah, yabona nje mina on my teenage years like my teenage self won't believe mina manje ukuthi ayibo usisiwe usuyakholwa wena usuyathandaza usuyavuka ebusuku. Like mina ngempela ngisayi-teenager I always had imibuzo yokuthi hayibo yabona nje imibuzo engasile ukuthi hayi lento ngoba iyafika nabelungu nje. Yeah. Ngekhathi zoShaka Zulu bani Shaka Zulu right. Wayengekho umlungu wayengekho into eyafana nabelungu zonke leyo mbuzo mfethu iyaqhamuka uma usayingane. Kwesinye isikhathi umuntu omdala ekhuleka uyitshela ukuthi hayi cha ngiyimoshela isikhathi kanti awazi ukuthi imikhuleko like as a teenager umile ngenxa yomkhuleko womuntu omdala. Yeah, because basikhulekela phela bona njengoba thina sisuke singanakile nje. Mina nje njengoba ngikhuleka ngikholela kuyena nami ngizama ukwenza ngendlela e-right mina ngiyawubona mina umphumela. And you're doing great. Ngiyazama mfethu. You're doing great. Ngiyazama. Ngiyabonga Yolanda mfethu. Ngiyabonga nawe sinongihlalisa yazi ku-live.
Okay. Uqeda nini vele ukufunda? And kumele Yebo, ulale-ke kodwa wena. ngeke ngisalala namhlanje. Hayibo Ngizolala mase mfethu. ngiba ngobani. Eyo ngeke umele ulale. Kade ngilala usuku lonke, kade ngiphethwe izinyo. Kusukela izolo ucabanga. Awemanxesi mfethu. Ngiyolikhipha nje, ngiyolikhipha ngikhathele. Sengilibekezelele kakhulu lezinyo. Nxesi kumele kodwa nje mfethu kumele ufunde-ke uma ukuthi uyabhala ngo-10. Hayi sibhala into elula. Akudingi ukuthi ngize ngifake effort engako kuphela kunezinto ekumele ngiyikhumbuze zona. But ngi-right. Ukuthi ngeke ngisakwazi. Uma ngilala manje ngizosela ekuseni ngcono ngibele ngingafakali. Angeke usele kusanesikhathi. 1 manje. Usazolala uphinde uvuke. Angizeli. Funda-ke. Wena awuzeli manje? Ubamini? Hayi angizeli. Ngiyabonga. Nkosami la wathi good luck ngiyabonga. Cha ningifollow phela nami ngumuntu. Ngicela nifonele uSnow guys. Nami ngumuntu. Imnandi content yaSnow when une-voice over emnandi. Umenze Nje. bazokufollowa Ngo-January ngifuna siyikhiphe sami solala ehotel. akukhululeka sohamba siphakathi. Yeah. Hayi ngingena nje phakathi. Awukho-ke wedwa wesithandwa mfethu. Mawukho nje wedwa. Bafisa lokuhle ima bethi ngivalele bangaze bakuxoshe kabuhlungu phela babuye baxoshane labo. Okay. Baxoshane labo. Cela nifollowe uSnow guys. Siyabonga Snow mfethu udlalela iy'ngoma ezimnandi mfethu. Ubhale kahle futhi umsubhala Ngiyabonga. Ngiyabonga mfethu ngizowalalela futhi nama-VN akho. Ngiyabonga kakhulu. Okay, bye bye. Good night sure. Kaze ngangcono. And guys ngiyabonga ngokungihlalisa. Ngiyabonga nje ngokuthi ningihlalise nonke. Like anizeli. And imuhle uSnow ngiyambongela khona umncomile. I think ngathi sengalala-ke nami guys. Sengigunyulukile. Siyozela hayi asilaleni-ke. Asilaleni. Sasikhuluma vele sekuyikusasa angithi ngithe I'm moving on, I'm moving forward vele. Into ekade yenzeka last week asisayilethi kule week, right? So I think ngiyayivala la. Angifuni nje ukuletha i-energy ya last week this week. So guys ngiyanithanda ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nje nane-support yenu and understand ukuthi ngi-grateful kanjani. Ngiyabonga futhi nama-follows ngiyazi ukuthi ngiwatholile. Ne-YouTube ayidlali ngo-double tap phala. Ngiyabonga kakhulu nje guys. Kakhulu. Nilale kahle.